Hey noma ngabe ubambekile khipha noma ingane khipha noma umzukulu ahamba ayomela isibongo sakho ahamba ayomela umuzi wakini khipha noma ingane encane ihambe yom mawukuthi uyasebenza eh bafowethu umdedele umkhosi omkhulu ohlanganisa abaphilayo nabangasekho bangene bazokhonza uJehova Ezulwini kuthiwa inkosi uNyazi iphuma ihambe zonke indawo ihambe ithi uyangena umdedele emzini wasebuhleni bokuphakama uthi ke kube sekukhishwa lo khishwayo kuthiwa hambe uyosimela emhlabeni uyofike unamathele kulo owuzalo lwethu siyongena ngaye July uma befica lungekho uzalo kungekho noyedwa omele umuzi noma umndeni babuya bethukuthele ubona izinto zakho nje azihlangani ingoba awubafakanga emzini wasebuhleni bokuphakama noma ngabe ubambekile khipha noma umzukulu khipha noma noma ithambo nje lamathambo akini uma likhona bayongena ngalo zithi deda singene simkhonze uJehova zithi sasivalele zithi namhla vuliwe amasango zingene zidumise uJehova ngoba lokhu kukholwa akungathi kungathi mina mangibambekile emsebenzini uma sengicabanga ukuthi hayi ku-right ushembe uyobona zama ngoba ngawe khipha noma umzukulu noma ingane ihambe ah hey bafowethu uyangena umdedele.